Ngengazebalala mugibiza ngamagama ngiyukubisa nami ngomuntu safana nje umhlupha umhlukumezi ngengazebalala mugibiza ngamagama ngiyukubisa. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 elamigama ngo MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo mfana se-NDW no divorce woman unkosikazi noma umfazi aka divorce South Africa ningizimu Africa worldwide mhlaba wonke jikelele komdala nomncane ngalesi sikhathi sithatha lithuba siyabonga kakhulu ukuthi niyasibukela usuku nosuku siSiyaviva TV1 soqhubeka njalo ke sikulethele inhlelo ezishisa malangabi njengoba ngishilo ngathi ishide limhlophe usuku nosuku lolokho liqhubeka kona ukuba wasebukhosini ngobukhosi baloshuni yimi ngedwa inkosi yaloshuni ningizimu Afrika ngisasho namanje ngiqhubeka lapho engigcine khona osukwini namhlanje nginiphatheleke isinqazo senkosazana mawuzosibuka ngolimi namehla semhlabeni kepha mawuzosibuka ngenjula sikhuluma ke nogogo uMakhosi uGasa owaziwa kakhulu ke ngelika Makhosi uhloniphile ngoba naye uyahlonipha futhi nabantu bayamhlonipha ngenxa yemisebenzi emihle ayenzayo inkosazana ke le ethwase lapha kuDokotela uDr Njongo enmazi ke ngodokotela ubaba weSinkwa uGumede usebenza ngamakhambi ke noma ke ulapha ngokwendabuko kodwa futhi umuntu oyile esikoleni wagogoda wazwaqala izifundo zokuthi ke engalapha nangesilungu njengonesi kepha kwaukuthi ithongo liyamfuna ekuthenini ke alaphe ngesintu sakithi thina manguni thina abantu bakwantu wena osekhaya ufisa ukusizwa umuntu onesineke okwazi konke okuthinta okwesilungu nokwazi konke okuthinta okwezulu enizothi manifike nixoxa naye ubuke lento yokuba hygiene ubuke neatness necleanness ubuke lento yokuthi umuthi noma waziwa ukuthi fanele ugandwe ngesigqulo kodwa ikhona lento ukuthi ningaze niqede inkulumo nikhuluma ngesilungu uma ukuthi wena awusitholi kahle isiZulu khuluma nabantu abaphesheya kwezilwandle abafuna ukuthi abahlolele ngikhuluma nabantu abaphesheya kwezilwandle abafuna ukuthi abalaphe sikhuluma nabantu abakwamanye ama province not like KZN kuphela abafuna ukuthi abalaphe abasondele eduze abantu ebalekeleleke uDokotela uMakhosi Gasa uMakhosi uhloniphile Dokotela asikubingelele sikwamukele ngalesi sikhathi kuSiyaviva TV1 bese sikupha ithuba lokuthi ubingelele abantu emakhaya ngithanda kakhulu ukuthi ngikubingelele MC Mapholobazi ngiphinde ngibingelele bonke ababukeli abasemakhaya ababukele uSiyaviva TV1 lento omnyanga thiwa isifashion thiwa abantu bayayithanda ngoba sebefisa ukuduma ngayo ngamlapha umthini umuntu othanda ukuyibuka ngaleloso mayibona uMakhosi uhloniphile mina angikholelwa ukuthi lento isifashion ngoba umuntu nomuntu usebenza ngedluzi la kubo wonke umuzi unomuntu onomuntu omdala wakhona othi nazi ikhwama ngayishiya ngishiyela wena mntanami ukuthi uqhubeke uyisebenzise okay akusikhona ukuthi ngoba nithanda ukubukwa Mapholoba ngeke uvela uthanda ukubuka ukuthi ngigaxa amabhayi ngihambe ngiyohlala esigodlweni ngifike ngisiza umuntu ongaphilile kahle ekhanda kufike le nhlobo yomuntu akusiyona into engathi ungayijabulela ubuke kusemusha ukuqhathanisa kanjani ukuthi ngelinye ilanga fanele ushaye get together nabangani bakho ni relaxele kanye nokuthi uphinde futhi lapha abantu ngoba ekugcineni ngeke akubalekele ukuthi unabo free omngeni nobani kufanele nithi nihleli niphole izinto zibe mnandi zonke kodwa ubuqikelela futhi ukuthi uyazi ukuthi wena ukhuliswa abazali abanjani futhi uyile esikoleni ufunde ekhaya wafunda ngaphandle uyaqonda ukuthi nalomsebenzi osutholile udinga ukuthi unakekele abantu bangaphakathi nabangaphandle kodwa inkinga ilele ekuthenini ubalance kanjani okwamanje MC into engayisho ukuthi umngane wami kusayisigolo isikhathi esiningi ngoba sonke isikhathi mengithi ngizothatha indlela nanga umuntu uyaqhamuka ngikwazi ukujisa umuntu esefikile phakathi kwekhaya ngithi umuntu akajike mina ngisafuna ukuthi ngihambe ngoyibusisa nabangani cha okwamanje umsebenzi usangikhompyutha ngeke ngihlale phansi ngiqoqe wona umsebenzi wethonga kuqala Kuyajabulisa kakhulu ukukhulumisana nawe usukela namhlanje mhlawumbe manje siye kude kakhulu ngoba ngifisa sikhulume nangezinto ezithinta inhlanhla kuyiyona nto ngempela abangoma kanye nezinyanga eziyenzayo kule game kakhulukazi ukuchumisa nokufukula abantu ke abasebasha ukuthi bethi mabephuma behambe beyofuna amatoho bekwazi ukuwathola ngoba ngizwile ukuthi unento yakho nawe ukwazi ukuyenza kumuntu izinto imane ifast track ezenza izinto ukuthi zenzeke ngokusheshsha nalokuthi futhi zenzeke hayi lento ukuthi umuntu waye enyangeni lokuthiwa kuzokwenzeka kungenzeki kodwa ke sibuke leyo ukuthi inombolo yakhe ithini kulo ozonqanyukelwe idatha singakaqedi ngoba useqedile ukusubscribe inkinga ile number inamba yami ithi 063 386 57 Silandisa ke la uMakhosi ufake nithi bonding thini ithongo ngebonding ngangixolela mengiphumile kodwa mengisekhaya hayi alizomshini okay bangaza bafika ekhaya sibona izinyo
Awu ma-followers ngisaba nje wasezweni nami ngazi ukuthi ngiyoke ngigcine kule ndawo. Wakubika. Uthi anibona ngithathe vele sengisho. Sengivele sengiqalile. Okay, ake singene sigxile ekuthenini njengomakhosi osemncane. Kunemsebenzi ekuthiwa le ibucayi ayimani yenziwe nombani. Kodwa wena uzalelwe ekhaya elikhulu futhi elinenhlanhla lokuthi inyanga yakho inyanga engenamona. Ngabe kufundisile yini ukudidiyela izigubhu? Yebo MC Mapholobazi mina ngizothini ngikhule ekhaya engiphume khona kukhona inhlanhla kukhona umuntu ongenawo umona umuntu okwazi ukukhipha ulwazi njengengane yakhe yethongo ukuthi akangifundise nami ukuthi isinkwa senziwa kanjani nami akanginika umsebenzi ukuthi mengiphuma sengifike ekhaya ngikwazi ukusiza abantu uqobo. Ngiyayibona lento yokuthi kunento ekuthiwa uselo abanye bayishisa abanye bayibhexa ngamafutha abanye bathi ziyakhuluma abanye bathi hayi ziyajuluka abanye bathi azenzi ilutho ezakhe igubhu zehluke ngani kuyigubhu ezikhona in general ngoba wonke umuntu usenesigubhu abanye ngisho lesesiqoqozayo sesakhe imali. Into oqala mina MC Mapholobazi into engiyaziyo ngesigubhu sami esami isigubhu ngiyengithanda ukuthi siqale sibheke idlozi lakho sincenge lona idlozi ukuthi alibe livumele isigubhu ukuthi mase sesifike ekhaya naso sikwazi ukusebenzela angeke ufike kumina uzothatha isigubhu ekhaya idlozi lingageziwe naso ngesifike sikulekelele kuyofika kuba umhlobiso sekhaya kodwa mina ngiqale ngilungise idlozi lasekhaya ngigeze kwanawe ufike uclean kwisigubhu sakho. Makhuluma ukugeza umuntu ukhuluma ngani yini le efanele ngize ngigezelwe yona? Mengigeza mapholoba mina ngisuke ngikhuluma ngezinto ezahlukene. Ukugeza umuntu ngiyakufanele ukuthi ngiyageza isimnyama sokuthi uyazama ukusebenza awuthandeke emsebenzini nasekhaya kuhamba kube khona umsindo njalo yonke into ibheke wena. Noma uphuma kwabantu umana njalo ulandela into omsindo into eyithunze limnyama lelo elihamba njalo likufihla likuvalela impumelelo yakho ukuthi into zakho zingabe seqashuka. Mengikunika isigubhu nalelo thunzi isigubhu sami ngeke sikusebenzele. Yini imfihlo yakho edala ukuthi abantu bekuthande kangaka since uqalile ukuba ke manje ugobela? Mina MC Mapholobazi ngisebenza ngokweqiniso ngiyalelwa idlozi lami ukuthi ngisebenza kanjani ngoba into engingakwazi ukuthi ngikusize kuyona isigodlweni ngiyakwazi ukutshela ukuthi angikwazi ukukusiza kuyona then ukuthatha umuntu ngimfaka isigodlweni ngithi ngizokusiza ngeke ngikwazi ukukusiza kuyona. Abantu abaningi bebekhala ngokuthi kukude eThekwini esikakhulukazi abasuka koGoli abasuka koNewcastle abasuka endaweni ezifana nako Moiliva abantu abasuka endaweni ezifana nakhona eMaritzburg ngaphakathi kombali 13 bani ishihamba still enqena ukuza ngapha iyathakasa nje obizwa sekuthiwa seMaritzburg but ngifisa ukubuza umbuzo ukuthi ngabe wena kuyabhukhwa nimakuziwa kuwena noma umuntu manetheleke nanokuthi usiyalele nje useThekwini uzisa kwakho noma usiyalele usuvela usesedolobheni laseMaritzburg ukuthi lapha ePMB umama aphi nePMB? Abantu abasuka kude ngiyengithanda ukuthi babhukhe ukuze sizokwazi balungisela indawo zokulala njengomuntu osuka leko Goli ngoba ngeke ngikwazi ukumlungisela into yakhe namhlanje nakusasa lokho ebhize ebuya ngcono silungise into straight iphele. Lo muntu ngimncamela ukuthi lo muntu akangifonela abhukhe usuku kodwa abasuka eduze bona siyakwazi into yabo ukuthi siyiqede ngosuku umuntu abuyele ekhaya. Umuntu athi mase sefikile eMaritzburg esehlile Pick and Pay uyawelewelela ngaphesheya khona ichurch lapho iUniversal Church omuyu isonto lapho kukhona phezulu kwakhona umhubho lapho ubusuphumelela renki yasembali erenki yasembali ufica amatheksi ayembali 14 usembali 14 yebo sengingenile ke embali 14 embali 14 ubususho uthi nje usale stopini kaMapo bayakwazi ekhaya usale stopini kaMapo sehlile stopini usethi ke yena ngicela ukubuza nje kaGasi cela ukubuza kaGasi sebemthatha umuzo waziwayo yebo Makhosi indumbe yakhe njani yama-tiles yama-blocks i-aluminium ama-ice siyalele ngendumbe yakho? Indumba yami mina isayisidala ngoba kwathiwa mina umuntu ofika esigodleni sami ucela ukuthi azothe noma ngathiwa ufike ephakeme kangakanani kodwa umuntu mengena kumina ufika agobe phansi ngoba ukuguqa isimo sakudala. Oh yes mhlambe ungasitshena ngalinto ekuthiwa izingcabo zenhlanhla kumuntu zenzani wena uyazenza kuye kusinike umqondo muni mase sifike kwena ususenzile ngoba mina ngifuna into ezowa manje. Ingcabo zenhlanhla lapha esigodlweni sami ziyatholakala. Ingcabo zenhlanhla ziyakusiza ukuthi ufuna umsebenzi imali kwena ayihlali iyakwazi ukuthi ikulekelele ukuthi imali ukwazi ukuyithola iyakwazi ukulekelela ukuthi nasentombini uma ubona ukuthi hayi ubafa kuyabheda kodwa kuyakwazi ukukusiza nangimama athi mina ngiba muhle ngiba nje kodwa ngize ngibuye akulungi lutho ziyakwazi ukuthi nawe zikusize
njengabantu besimanje manje ubathola abantu belapha emjiveni yabo athi umuntu mina ngifuna ukuhamba nabanemali. Oh yes, like enquiring sengifikile ngifake high heels, shaya inkophe, ngifake ibonding ngimuhle ngitswembe, but uthola ukuthi wonke amajita amane ngidlule nje. Bese siyalekelela ngosimanga sami usigcobo sami lesi sithi ibukhazimula ke phakathi kwabantu uhluke wedwa. Yeah. Mana unento eyinika umuntu aphophotheka be into engasuka umphansi. Akafike kumina nje usimanga nje ufika enza ibukwayo. Umnika usimanga sami ebesimanga ke la. Yebo. Yemadoda nendoda ithi mayembhekida ukuthi simanga sami. Mana ke abesifazane kuphela nabafanele lo simanga sami. Lutho nabesilisa bakwazi ukuthi bamthole. Sinenkinga efanayo emhlabeni. Yebo. Mele silephe indawo yabesilisa silaphe indawo yabantu besifazane. Mana omunye unenkinga Nkosi yami uya kuma period akaqedi. Omunye unamanzi. Omunye nje uhlala ngohlevana uthanda ukuba amakhekheba. Indoda ithi mayembhekida uma kasibonelo. Hayi ngcono maka Ngiyabalulaza ke manje ukuthi abantu besifazana abasukumi umuntu asondele kumina esigodlweni mina ngizokwazi ukuthi ngimlekelele kuleso simo ngoba la ngaphandle kuyaphunywa. Bayaphuma abantu bayofuna usizo uthola ukuthi wena usuhleli ke ekhaya lokhu uthi awuyabuya baba mase buya baba kuflathele ngomzimba usedelile la ekhona. Uyakwazi ukungifasela ubaba ngoba uyikhanjala imfino usithaphuza mihla namalanga isinkwa ngaphandle. Sayifaka inqabu zasekhosombeni ukuthi inkomo yami ayibi ngasahambi iyilahleke hambe ngiyifuna yonke indawo ngoba ngeke uyibeke inkomo ehlathini uyitshela ukuthi uzoyifica khona cha iyaqhubeka iyahamba. Uthi omunye umuntu ubuke kusemncane kodwa ukhuluma ngezigubhu ezakhe igubhu cishe iqala kumalini bese mhlawumbe sokugcina kube samalini ungasayishongo zonke nje. Ngizoke ngiqale ngalesi sami sokuqala ukuthi esami sokuqala sivamsukubo 8,000 rand ufika nje nawo ilesi sokuqala ukuthi uma usaqala uqala ukuthatha isokuqala mase ukuthi abantu abanamabhizinisi abantu abayisebenza mana leso sokuqala sibhekele kakhulu nabantu abanjani. Leso qala sibhekene kumuntu othi ngiyasebenza kodwa ngicela ukuthi imali mayihlale kimi ayisingilekelele naso silethe imali ekhaya. Okay. Mase kuba khona yebo ukuthi ukwazi ukuthi uthole izinto indlela zokwenza imali. Nokuthi imali mayihlala ikhona ekhaya. Ungalobhiza usokola ukuthi ngiyasebenza kodwa angiyiboni into engisebenzelayo. Uphela unyaka awuboni lutho. Mase ukuthi lesi sesibili sabantu abanamabhizinisi angisikulekelele ukuthi angigcwale endaweni yakho osebenzela kuyona akuza ama customer leso sivamise ukuba 15,000. Okay manani umuntu onjani simlungele lesi sigubhu sakho mhlambe udinga ukuthi kube owesilisa gay lesbian noma owesifazane noma sikhethi nje. Angikhethile mina malapho lapho mhlambe umntwana osafunda isikole ufuna isigubhu ngenxa ukuthi uya afford washelo yisifa noma ini nayo yona ndlela ukuthi nawo mase sefika kumina achaza ukuthi njengoba naye ashelo ubabakhe if ufuna ukuthi imali iqhubeke angabe seswela sengisase kuthiwa awadla imali naso siyakwazi ukuthi naye simlekelele. Okay Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele sicela kulona loyo sibuka bukhoma njengamanje enze sure ukuthi uyakwazi ukuthi ayishare le video einkundleni ke zokuxhumana ngokuhlukana kwazo ungagcina futhi lapho make sure ukuthi uyasubscribe uba ingxenye yalolu hlelo and please don't forget to touch that bell le yansimbi le ayithintela ukuthi sikwazi ukunotify each and every time if ukuthi kune video esi-uploadayo. Namhlanje hlelo nomakhosi uhloniphile ugogo ke ugasa esikanje nayo usukeni lana namhlanje sikhuluma naye ngezinto ezithinta nje ukuphila kwabantu nezinto ezithinta ukuya phambili kweni. Ake sibuye size la kwinhlola mawuhlolela umuntu mhlamba ngibuze kanje kuqala ngiqala nini ukubona ukuthi ngathi la kudlalwa ngami ngifuna ukuthi usiqeqeshe njengomlapho wendabuko nawo wayenyangeni mhlambe wawungaqala ukuya kuyona ulokhu ugilwa waze wafika enyangeni yakusiza ngempela namhlanje abantu bakuthanda ngalendlela bagcwala isigodlweni sakho kanje khona umncane kulokho kubuziwe kuthiwa kodwa umakhosi uhloniphile wenza ngani kusho inyanga kade zahlala sezaphenduka ama razor kade kucatshwa ngawo iphuphile nje. Yeah. Wena mhlambe ungasicebisa usithini simbona kanjani umuntu oyifake uthi hey sholo nje omunye uthi eyisholo nje omunye ethi wena kuthiwa kini ngiqala ninokuhlukanisa ukuthi lento ngitshona lo muntu embudana hayi ngibona kanjeni ukuthi le ayishoyo manje ungqo ngoba nawe ugcina ufika kula ingqo khona. Yeah MC Mapholo bazi mina into engayisho ukuthi thina abantu abasebenza ngalendlela sisebenza ngendlela engafani. Omunye umuntu ukuthi mehlola phaphame abakubiza likwazi omunye umuntu kuye kubhodlezo namakhehle kubiwona axoxa indaba kodwa kwesinye isikhathi ukuthi uyafika kumuntu umuntu uyahamba nawe uyakutshela into kodwa lento umuntu uyayibheka ayiyila wena oyibona khona ukuthi iyiqiniso njengokuthi
ngeke ngibagxeka abazamlayo naye umuntu wakubo wangene ukuthi hayi kuhamba kanje. Yebo. Uyabo. Okay. Nami ngendlela yami usufike esigodlweni nami ngikuhlolela ngendlela yami ukuthi uma ungagcusekile ngitshela ukuthi awugcusekile ngikwazi ukuthi ngiqhubekele ngiye phambili ngize ngifike le ndlela le yakho ukuthi ugculiseleke. Uyathwasisa? Yebo ngiyathwasisa phansi kwekhaya lami. Ubheka abantu abanjani akufanele bezothwasa ku? Angikhethe ibala lamuntu, angikhethe iminyaka yamuntu. Kodwa umuntu engifuna ukuthi eze phansi kwekhaya lami umuntu othi ukhonjiswe yithonga lakhe mina. Ngoba kade umuntu ethi kade ngiphuma ngena ngiyothwasa kodwa umsebenzi anguboni. Uhamba uye kumuntu kanti umuntu bengimamele akuthwasise yena. Thina lento sesayiziba ukuthi idlozi lona lisikhombisa umuntu isikhathi esiningi. Makhosi uyakholelwa ukuthi ama feelings omuntu especially wesilisa akufuneke boshwe kakhulu ebese ejele ngenxa ukuthi usaba isigaba esithile. Ngiqonda ukuthini? Kunomuntu ofike kuwena iclient but inhliziyo yakhe isimtshela ukuthi aka approach. You are still young, uyafeyisana nalezi zinto futhi sazofeyisana nazo. Ungamluleka uthini umuntu usesesihlalweni sokuthi umelaphi. Akakulindi uzophume nawe noma akakulindi uzodrive imoto yakho ushaya ikhona nihlangana ecar wash thizeni noma engakutshena same time ngenkathi imizwa yakhe I corresponda noma ivuka ima ithi angikhulume nalomuntu lokho kuyikona. Emsifo bazayi phansi kwesigodlo sami hayi phansi kwekhaya lami. Angivumi. Kini awufuna ukutshena umuntu ukuthi uyakuthanda. Ngeke nje ukwazi uzothi ufike ekhaya uzongitshela emagcina asekhaya ukuthi uyangithanda. Makukuthi nenika abantu uma ukuthi nisebenzisa usimanga sami. Usimanga sami awunasikhathi. Sengithola ukuthi ungamstop umthini noma ungathi hayi siyasebenza la. Ngingakhuluma naye kahle umuntu ngimchazele ukuthi njengobuze la ubuze njengomuntu kade ezofuna usizo. Nami njengoba ngila ngiyawuhlonipha umsebenzi wami ukuthi indima yami iphela la. Mengiqeda ukudlala indima yami la akukho engazi ukuthi singabe siseqela ngaphesheya. Ngiyakuzwa mina. Okay, silandise ke manje mhlambe ngomuntu onenkinga yokuthi ufuna uzodlisa umuntu wakhe unalo idliso unase isichitho una udukanezwe unayo uvutha lezi zinto engizungevufo nje ngibala yikhona. Yebo sikhona phansi kwesigodlo sami kakhulukazi lento yokudlisa ukuthi umuntu ngidlisa umuntu. Leyo yona into abantu abayisebenzisa kakhulu isikhatsini samanje. Kona angeke ngisho ngeke ngixenge ngithi kube ngeke ngixenge ngithi ku right. Umuntu mase sefikile athi nami ngizovusa ikhaya lami manje ngizovusa umuzi wami. Ngiyamluleza lo muntu ukuthi akasondele azomthatha akhe ikhaya lakhe ngoba ikhaya phela liyakhiwa. Umuzi uyakhiwa. Mase ngifuna ukuliqaqa leli dliso likamfowethu siyambona ukuthi udlisiwe indlela enza ngayo ayithandisise kahle. Bayasondela bafike sibaphalazise baqhelise ekwasana ngoba phela liyadibhika. Eish. Yakuzwa mina. Ake singene ke manje ekuthenini uma ngifuna ukuza kuwe ngifuna nje ukuthwala futhi lokho okujulile kodwa kungezojuqa umuntu ekhaya. Mhlambe lokho uyakwenza noma ukwenzi ukudlulisela kugobela wakho ukudluliseli noma usuqeqeshwe ngokwanele ukuthi nakho uyakwazi ukwenza. Okwesibili umuntu okwazi ukuthwalisa abantu naye suke ethweleni noma kuyenzeka ube nesipho sokwenza into kumuntu wena kodwa ibingenzeki kuwena. Kuyawenzeka kwesinye isikhathi ukuthi ukwazi ukuthi uthwalise abantu kodwa wena leyo nto ayikazi ifike kwena ukuthi ube nayo phansi kwento yakho. Kodwa ke futhi nalokho ngiye ngikuthanda ukuthi umuntu mase sefike ngalokho okujulile sike sihlale eceleni sithi uxhumana naye sikhulume ngimtshele ngakho konke igaba azomela adlule kuzona nani ukuze naye abe nolwazi kwinto ayifaka kuyona angavele ayifake kwinto ngoba ezokuthiwa ukuthwala uzoba nemali. Okay. Ulindele abantu abazofuna nesigodlweni sakho uma bekuthiwa unikezwe umbhobho umentabeni uzobatshena izinto othilezi uyazenza mhlawumbe kubala ezimbalwa nje sesogoqa. Abantu abasondele esigodlweni sami umuntu othi mina ngicela ingcaphi zasekhosombeni ngizobuyela ekhaya lami. Umuntu othi ufuna usimanga lo ukuthi lami ihamba khona athandeke gegezeke igazi nesho nasemsebenzini impela. Abantu abafuna ukukhuphukela imiholo emsebenzini, abantu abafuna ukuthola imisebenzi, umuntu ofuna inhlanhla zemali ukuthi naye angasweli ekhaya. Akasondele sikhona ingcaphi zezinhlanhla phakathi kwesigodlo sami, sikhona isigubhu zokudonsa imali, kukhona uphondo lona lelo julile lokuthi ke sengifuna ukuhamba esigabeni esiphezulu kakhulu. Okay. Bayasondela abantu. Phinde kube khona abantu abathi mina ngikhathele manje ayi lo mama wathi usengidonsa ngekhaya.
abuye simnike uqhela phansi kwesigodlo. Eish. Ngiyakuzwa mina but kunento engiyibuza yona ethi ehlazini ngoba wena usemncane kangaka zonke lezi zinto seyisekhanda unebhuku yini noma ibhuku nawo kholelwa kuyo. Mina wami ubaba bangitshela wathi ibhuku umqondo. Wathi nje ibhuku umqondo wayengithwasisa. Should umasha nje umasha nalo. Umasha nayo usebenza la. Ndakushela abantu isebenzi la. Ayona isejari le. Okay, but ke ukudibana noma umanyana noma ukusondelana noma ubudlelwana bungakanani kulezi iphiwo zakho zombili. Lesi sase western as uNes bese kuphinda kube lesi se tradition yase Africa indigenous as umlapho wendabuko. Kukangakanani ngoba kuke kufika umuntu uthola ukuthi dala bekuduma ukuthi inyanga zithone ufuna ukudliswa amagobongo kanti umuntu fanele yo check iHIV and AIDS. Yiziphi izinto oyizenza uqaphela ukuthi lokho ngathi akudingi ke mina njengomlapho wendabuko ngoba umunye unesifo mhlambe soku wasting ukuthi abhenyiswa nokiswe into ezithile ahogeliswe eqiswe enziweni isiphele omunye usanganelwe ikhanda noma liphambene ingqondo udinga ukwenziwa lezo zinto kanti omunye mhlambe bese qalile neprocess yokudla amaphilisi ale uma ungaluleka umuntu osekhaya ukuthi lapha kwama coast gas ama bengasondela khona uye wena uqikelele kanje ukwazi ukuthi lezi ziphiwo zombili ibalance futhi umsize ngendlela okuyiyo umuntu. Ngiye ngiqale ngibuza ukuthi asesikhulume ngesifo sokuba ukukubuza ukuthi yinto osukuzalwe nayo yini ngoba kuye kwenzeka umuntu umekade egangile ngesifo sakho sokuthi mawumane njalo uvukwe isona kuba yinto eqala musumdala angeke uqale isifo sokulikiza usumdala kuba yinto kumele uzalwe nayo kwazi ukuthi yebo ukhula phansi kwe-treatment yakhona esibhedlela. Ngiye lo muntu ngiqale ngikhulume naye sithi ukhuluma ukuthi amaphilisi uwaqale nini izinto eqale kanjani yona leyo ukuze ngibone ukuthi ngabe lo muntu usesandleni sami noma kumele awelele kulaba abamhlophe. Njengomuntu ohlanyayo umunye ukafike wenziwe ukuthi akahlanye ngekhanda. Omnye umuntu akusasikona ukuthi usehlanyiswa abantu kodwa sekuyi depression yakhe lesedingo abesilungu odokotela ukuthi akahamba ekubona. Oh yes. Abesilisa abanenkinga yento yodwa ukuthi kwesinye isikhathi ishimizwa isasebenzi omunye umama ukhala ngothi incane lento yakho uyakwazi ukuyikhuluphalisa noma ukuyilula kuningi nje okuthinta izinto ezisekamerweni ezenza ukuthi kudibhike imishado kodwa idingane nabalaphi bendabuko ukuze ilunge. Abantu besilisa babhekana nalento eyinkinga kakhulu. Umuntu wesilisa ukacushwe acushwe yena owesimama ukuthi akube into yami ingasasebenzi kwenye indawo uthola sebeyahlukana lo muntu uvela usecushiwe mase sefika komunye akusavumi ikona sekuyinto esemele thina siyithathele phezulu ukuthi asimlekelele ukuthi asizame manje ukuthi sisuse lokucusho lokho acushwe kona kona ezokwazi ukuthi akwazi ukuphilisa nalomunye asehlala naye. Dokotela uyabachatha abantu? Yebo bayafika. Uyayichathela noma uyachathelwa? Bayayichatha mase befika endlini. Nge-instruction. Mina ngiyabalungisela nje impilo zabo ukuthi abahambe bowenza. Kube private and confidential ukuyinakekela kwabo. Okay. Isiqumo sakho sihluke ngani? Sinamandla ngakanani? Mhlambe ibhodo lakho usitshena nje kabanzi ngalo. Mina isiqumo sami lapha esasekhaya sithanda ukuba into eyinjula kakhulu. Ngoba ila ngithi khona kusuka zonke inkinga zomuntu nofike ekhathazekile emoyeni nofike nezinkinga ukethu mephuma khona athi ngizwe ngathi umthwalo wami uyasuka emahlombe ngizwe ngathi uthi yonke inkinga kade nginazo seyiphelile kuyimanje. Uyambuyisa umuntu wesifazane ohambile kade sithandana kahle ubokubona mina ngathi inkukhu nempaka useyangisaba angazi sifakweni. Yebo ngiyakwazi ukuthi ngikusize kanjalo ukuthi umuntu wakho kwesinye isikhathi bese sebemfaka isichitho ukuthi meqhamuka mina nje ayivela inhliziyo idini akavele ngathi angabaleka. Manje uthini ngalo okhala ngokuthi umama anisakwazi ukuya naye enkonzweni yaseCameroon ngoba ushisa kakhulu? Umuntu wesilisa lokhala kanjani? Ekhala wesilisa. Noma ke sibuyele nje kwesifazana okhala ngokuthi ubaba akasathandisisi uthi ngishisa kakhulu and lento izongidibhizela umendo because kunamadoda ahlulekayo ibhodwe elibaselwe bona. Yeah, uqinisile. Kokunye isikhathi ke lokho sikwazi lento makhosi.
Bahlezi befika abantu bekhaya. Sebenza ngabantu. Lapho sike sesithi umshuda sekamereni asibe sesukungenelela ukuthi awuhambe osiza manje phakathi kwaleli khaya. Akubi iwona kumshudo ukuthi ubaba naye akakwazi ukubekezela. Okhuphuke naye ngamandla bathi ukubambana benomama. Hayi ngiyakuzwa mina. But ake sibuke leyo ukuthi ke umfowethu washawa ngoduka nezwa sisamaza ukuthi ukuphi. Yakwazi ukusibhekela ukuthi ukuphi simbuyise mhlawumbe uthole nokuthi usashona noma usaphila egcine kuyile ekhaya. Sike sikuhlole eqala lokho ukuthi imbangela yakhona kuba yini ukuthi umuntu osekhaya avela aphuma angaziwe. Ngoba kwesinye isikhathi umuntu kanziwe umuntu amshaye ukuthi akaphume ekhaya angaziwe. Bese ke mina ngibe sengiqhubekela phambili ukuthi ngikusiza kanjani wena obhekene naleso simo. Usufika ekhaya. Sehloshwe izipoko izilwane ekhaya sidinga ukulungisela. Nasekhaya sihamba futhi siyocupha umuzi sihambe siyobethela phansi kwekhaya. Othi mina ekhaya yami nginenkinga ngisakwazi ngisho ukuthola ubuthongo. Thiwa izulu lishaya kabili emzini womuntu kodwa mase lishaya liphindelela kusuke sekwenze njani? Kusuke sekhona phela awusevele naye waphonsa izinto zakhe emapholoba ngenqamba manga. Kusuke sekhona umuntu naye ogangayo ngendlela yakhe ukuthi ekhaya manje usefuna ukuthi imana vela bhubhisi. Izulu akusiyona into enhle mekusithiwa ngene phakathi kwekhaya. Izulu yinto esuke isiqeda umndeni. Ukuthi ekhaya angashiyi umuntu ke manje. Ngifuna isithembu futhi isizwane. Isithembu siyakwazi ukusakha sinezintando ukuthi abazwana omama babambisane njengoba nabo bephethe umuntu wesilisa oyedwa ukuthi akubi ikhaya lemfundumalo kube khona ukuzwana ukuthi akubo odade wabo laba ababa abantu bandawonye. Nambe nakho ithembu emzini yabantu wena ungakwamukela kubo wesibili. Menivumile. Ithom. Menivumile. Oh yile likhuluma nawe. Angeke ngibaleke. Mevume nje bona laba abaphansi. Nengizuma Africa worldwide ehleli namakhosi uhloniphile umakhosi Gasa endaweni yase PMB eMaritzburg uthi nje wena wehlika kuphi stophi? Wehla kaMapo. Wehla kaMapo. Umakhosi uhloniphile ke usePeter Maritzburg eMbali E14 abafisa ukuya kuyena bengamthinta inombolweni ezithi 063 386 57 39. Mhlambe manje sikudedele ngifisa ukuthola leyo ukuthi Makhosi ngokwakho ukubona yini edala kuthiwa inyanga izilaphi? Mapholoba ngeke ngithathe umuthi wami esigodlweni ngihambe ngiyothi mina awungisizi. Mele ngiphume nami ngihambe ngiye kwenye indawo ngiyokhendla khona. La nami vele ngofika khona into zami sekufika njenge customer ukuthi ababe bengilungisela. Abesecelela naye idlozini lakhe ukuthi alibe selilekelele lami idlozi ukuze into zami izokwazi ukuthi ziye phambili. Eish. Umuntu oxoshiwe emsebenzini ufuna ukubuyela uyakwazi ukuthi asondele phansi kwesikole sami siyakwazi ukuthi simlungisele leyo nkinga yakhe asuyebhekene naye. Kufana nomuntu othi mina emsebenzini sengene emacaleni amaningi angikwazi ukuthi kwenze kanjani. Siyakwazi ukuthi sikusize ukuthi icala ugcina ulwinile. Bayenza leyo nto. But makhona ngibanga la isikhundla sibanga isikhundla so principal sokhetho ngifuna emashe noma kube khona indlela asho ngayo ukuthi ayiqhubeka wedwa noma ke sibanga lekho kubukhansela njengoba kubhekwe kubona nje ama candidate ngifuna ukuthi ngifike ngilishaye ikhanda ngidlule ngedwa. Inkunzi embili kuthiwa ihlalelana esibayeni esizodwa. Okay. Kumele kusale yodwa isibayeni. Ngizoma Africa worldwide manitha kabuye nizobhala lapho kwamanje siyaphuma siyaphela sisebenzisa inombolo eyodwa nje 063 386 57 akakathathwa kodwa idlozi selimthathile papa yini. Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva buka kumnandi Siyaviva no MC Poloba andile umejalo qawe lethu andile mdaka ngobo umejalo qawe lethu andile wemdaka ngobo umejalo qawe lethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva MC Poloba Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Poloba
Saviva